demons. Come to demons. Not all demons are what you think. Not all. Demons are everywhere. Demons are everywhere. Did you know that ukuthi kunamademon asemanzini that can help you? Asiqale nje la emfuleni. Uma ufuna ukuyela kulela demon, you have to be listened ngalelo demon uya kanjani kulona. Lifuna ugarlic. Hayi lo msangane entshela wona, ufuna ugarlic. Uthatha nje iqhuzu la garlic. Musu uthatha ipeni elimnyama and you write your name. On the other side, you write your request. Uhamba uya emfuleni, uhamba uya edamini, uhamba uya empophomeni, uhamba uya olwandle. Ekseni before ungakabhudi umuntu. Twilight ngoba ngesikhathi lidabuka nje ilanga lihlukana nomhlaba ufuna ubuse usolapho wena uyokwenza ama request yakho. Uyokwenza ama request yakho. Amademon awalifunele igama idemon ngoba inhlamba abizwa ngayo njengabantu beNC MK kwakuthiwa amaphekula azikhuni. Kwakuthiwa amaphekula ayikhuni ofithe engayithanda babengayithandiki. Lento kuzoba inkatha ngesikhathi sobandlululo yabizwa ngoqova. Naye engayithandi nawo amademon into efana naleyo ke yabo. Njengezitabana zifuna ubizwa izitabana umuthi wonqingile yabona isinyaxabana futhi. Nazo ke ilokho amademon awafuna abizwa ngamakhosi asemanzini. Ufika usho kulana ukuthi makhosi asemanzini mina ngosibanibani ozalo sibani. Very important to mention your mother and your father. Mina ngosibanibani ozalo uma ngamazi ubaba wakho usholo uzoshuma wakho kuphela ke. Uyasho ukuthi uzalo mina ngosibanibani ozalo nokuphiko ozalwa usibanibani osushuma wa ugogo wakho ke yabo. Iyona ndlela ozocommunicate ngayo na. Musu uphethe lo garlic lo. Not money, garlic. Umusu usuyakhuluma. Awungene emanzini, amanzi ufuna thinta inyawo kuphela. Amanzi just khapha thinta nje agcina emaqakaleni. Nawe uthi uyongena emanzini cha. Umusu uthatha lo awucemezi futhi uyabheka. Ukhuluma uphethe lo garlic. Umusu uthathe lo garlic lo ujikele lapha yaphambili. Simple as that your message has been received. Amademon awayona lento thina ebesiyitsheliwe. Siyakwazi ukuthi uma ukuthi ufuna idemoni elizongwenzela ukuthi sithi hamba uye ku Y junction, cross junction, T junction on Monday